Zuke ngihola angina awo ukusola ngoba amandla ngiwathola Bashumayelekazi, bavangeli, bomakwami, bantu labasha. Amen. Amen. Ngibingelelako ngomake Bhila. Ngiyambonga uNkulunkulu. Amen, bangcwele. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngathi ngivalelisa, ngavalelisela kuleli khaya, ngagcina la kwinkonzo yabomake. Ngiphinde futhi ngibuya kwinkonzo yabomake khona la. uNkulunkulu uyangithanda. Amen, bangcwele. Angamboni ofana naye. Ngihambe kahle, wangihola uNkulunkulu etindleleni tonke. Amen, bazalwane. Uma uholwa uNkulunkulu kumnandzi kakhulu, awudideki noma ngabe ufika kuphi. Amen, bazalwane. Baye bathi bafowethu, hayi, uye kothwala, ngithi ibhizinisi yakhe iyawa njengoba cross iborder kanje, uya kothwala. Amen, bazalwane. Ngibonga ukuthi nangifika lena mina ngithwala kuNkulunkulu, ngiba sebukhoneni bakhe, ngihlale naye, ngitivele bukhona bakhe. Amen, bangcwele. Livi lenkosi, bazalwane, sitolithola etincwadi tami tiningi. Amen, bazalwane, tiningi. Sicala kuGenesis 35, kuyolandzelana nje, bangcwele. Incwadi tami 35 ku-2, siphinde sivule kuSambulo 22, sifunze 14. Nikibhale, bazalwane. Siphinde sivule kuSambulo 7. Genesis 35 verse 2, Sambulo 22 verse 14. Siphinde sivule Sambulo 7, Sambulo 7, siyofunza 7, siyofunza futhi naye u-13. Amen, bazalwane. Ngizocela Mama Shabalala ngifunzele ukuthi kuphela Genesis 2. Ngokusuku sicela umama uLamola asibongele izwi. Nkulunkulu omuhle, Baba wethu onobusa, Baba onothando, vusa nasemini yanamhlanje sihlangene, Jehova. Seba wethu, Nkosi yami, nangikukazi lakho, Nkosi yami, ngisile Jehova Nisi, Jehova Jireh, Jehova El Shaddai, Nkulunkulu ophila ngaphakade, Baba, Nkosi yami, unikeze, Nkosi yami, isitsha ukuthi siphakela, Baba, makwehle wena ezulwini, Nkosi yami, singabonile, sibone wena, Baba Nkulunkulu onomusa, Nkulunkulu onothando. Siyakuphakamisa, siyakudumisa, sithi uyicwele. Sicela ukulalela izwi lakho, Nkulunkulu wami, nomusa kule ndawo, bese uyabusisa, Nkulunkulu wami, singanilaleli kuphela kodwa singalela Jesu Kristu waseNazaretha. Busisa ukufunda kwezwi lakho manje kusuke phakade. Amen. Amen. Sifuna Genesis chapter 35, soqala kuverse 2. Alright, ne? Amen. Okay. Ihloko sithi uJakobe eseBethele. Verse 2. Wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe nakubo bonke abebenaye, "Lahlani izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu, nizihlambulule nina, niziphendulele izingubo zenu." Amen. Sithola livi la, bangcwele, ebazalwane, sithola kuGenesis. Kakhulu kakhulu imessage yami engifuna ukukhuluma ngayo ingubo. Amen, bazalwane. Ngifuna ukukhuluma ngengubo. Amen, bathandekayo. Asilifunzeni lana ku 22 verse 14. Genesis. Sambulo 22 verse 14. Sambulo 22 verse 14. Fundeka kanje. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila, bangene emzini ngamasango. Verse 7 verse 13. Chapter Sambulo. Sambulo chapter 7, siyakuye verse 13. Fundeka kanje. Isihloko sithi izinceku phakathi kwezizwe zaka-Israyeli ziyabekwa uphawu. Verse 13. Elinye lamalunga laseliphendula lithi kimi, laba abambethe izingubo ezimhlophe bangobani? Bavela phi na? Ngase ngithi kulo, Nkosi yami nguwe owaziyo. Lase lithi kimi, laba yibo abaphuma osizini olukhulu, bahlanza izingubo zabo, bazenza zaba mhlophe egazini lewundlu. Amen. Bazalwane sithola livi lenkosi kuGenesis lapho uNkulunkulu ababitela khona abantwana bakwa-Israyeli. Jakobe abatshela ukuthi uNkulunkulu usibitela phambi kwakhe. Uthi khiphani tithixo tabezizwe etiphakathi kwenu. Amen. Nihlanze nitigeze nihlanze izingubo zenu. Amen bazalwane. uNkulunkulu udzinga bantwana bakhe labatihlambululako bageze izingubo zabo. Amen bazalwane. La kuSambulo 14 babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila. Amen. Indzaba isetingubeni bazalwane. Amatibuta umuntu ukuthi ngiyiphi le ngubo lekufanele ngiyihlanze kangaka. Amen bazalwane. Ingubo yakho lekufanele uyihlanze inhliziyo. Amen. Amen bangcwele. Iyadzingeka ukuthi uyihlanze inhliziyo ibe mhlophe. Amen. Amen bathandekayo. Ithixo phezu kwabantwana bakwa-Israyeli bonkulunkulu babo labe bababakhonza. Amen. Amen bazalwane. Uyababitela uNkulunkulu ukuthi ngifuna nite kimi. Uthi Jakobe khiphani tithixo tabezizwe phakathi kwenu. Amen. Nitihlambulule. Nigeze tingubo tenu. Amen. Amen bazalwane. Amen bazathandekayo. Livi lenkosi likhuluma ngengubo. Ekufanelwe ihlanzwe. Yeah. Amen bazalwane. Fanele sitihlanze bangqwele. Kuleti nsuku lesiphila kuto. Amen bathandekayo. Sihlalele kutihlanza. Amen bathandekayo. Ngala ku 20 ku 7 7 14 13 elinye lamalunga Lase liphendula lithi kimi, laba abambethe izingubo ezimhlophe bangobani? Bavelaphi na? Ngase ngithi kubo, Nkosi, nguwe owaziyo. Waphendula wathi, lase lithi kimi, laba yibo abaphuma esizini olukhulu, bahlanza izingubo zabo bazenza zaba mhlophe ngegazi egazini lewundlu. Amen. Amen bazalwane. Amen. Uyabuya Jesu. Atolanza libandla lakhe. Amen. Alanze labambethe okumhlophe. Uma sifika ekhaya bayobuta ngathi kuthi ngibobani laba. Amen bangcwele. Bese uyaphendula athi laba ngilaba bebasesizini. Labe enhluphekweni, labe bahlanza ingubo zabo zibe mhlophe. Hallelujah. Ngegazi lewundlu. Amen. Indzaba isekuhlanzeni kwengubo. Amen bazalwane. Uma ungayihlanzi ingubo kude kwakho. Akude. Ngoba phambili kudzingeka labahlanza ingubo zabo zibe mhlophe. Amen. Lithi livi lenkosi babusisiwe labahlanza ingubo zabo. Amen. Amen bomake. Ameni. Amen bantu labasha nabomake. Ameni. Amen. Sisetinsukwini tekuhlanza tingubo. Amen bangcwele. Masihlanzeni tingubo bazalwane. Masihlanzeni tinhlitiyo tethu tibe mhlophe. Silangatelele lelo suku lesiyobutwa ukuthi ngibobani laba. Amen. Amen bangcwele. Amen. Uma nangabe awuyihlanze yakhe inhliziyo kuletinsuku angeke ubudwe. Amen. Amen bazalwane. Angeke bakubude ukuthi ungobani. Lithi iBhayibheli akusambuli kuyosulwa tinyembeti. Netinsiza ngeke tisaba khona nokuhlupheka. Amen. Asihlanzeni tingubo bomake. Amen bangcwele. Amen bathandekayo. Silangatelele kutihlanza sibe mhlophe. Sitihlambulule. Yeah. Amen bomake. Sitihlambulule sitigeze. Sivume tono tethu. Singafihli lutho. Yabuya inkosi yamakhosi. Idzinga abangcwele. Idzinga labahlanza tingubo tabo. Tibe mhlophe. Ingabe makwami uyayihlanza nayi inhlitiyo yakho. Ha. Amen bazalwane. Lapha kuLuka 21 verse 36 uthi ningasindwa kuminza nokudakwa nokunakwa kwaloku kuphila. Ah. Kodwa thandazani ngaso sonke isikhathi ukuze nizophepha kuloku lokuzowenzeka. Nemandle kuma mhla inkosi ivela. Amen bazalwane. Yes, amen. Amen bomake. Kudzingeka sitihlanze bomake. Yeah. Kudzingeka sitingcwelise. Ah. Kudzingeka sitende sibe clean. Ah, Jesus. Amen bathandekayo. Amen. Amen bomake. Ameni. Ameni. Masihlanzeni. Mastigezeni. Tingubo tethu tibe mhlophe. Mhlophe. Kuyayiwa phambili. Ah, siyazi. Kudzingeka tingubo letimhlophe. Amen bomake. Letingenasici. Amen bazalwane. Asimuve mahubo 51 ku 51 bazalwane. Sifunze ku 7. Mahubo 51 Verse 7. verse 7. Bheka kanje. Ihloko sithi umkhuleko wowonileyo ebika isono ecela umusa kuNkulunkulu. Yeah. Verse 7. Ngihlanze ngehisopi, ngihlambulule, ngigeze, ngibe mhlophe kuneqhwa. Amen. Amen. Mthandazo kaDavide onile phambi kwaNkulunkulu. Waqela kusitwa uNkulunkulu ukuthi amthethelele. Amen bomake. Uthi ngihlanze njenge-hyssop ngihlambulule ngigeze ngibe mhlophe njengeqhwa. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Kudzingeka ukuthi sibe mhlophe. Izaba ukuthi sitingcwelise, sitihlambulule, sibe mhlophe. Amen bathandekayo. Amen bazalwane. Bangcwele. Insuku tiphelile. Siyativa tigi takhe. Yeah. Ayisisikhathi sekudlala. Ayisisikhathi sekucashelana naNkulunkulu. Amen. Isikhathi sekutihlanza, utihlambulule, utingcwelise. Amen bazalwane. Utihlanze tingubo takho tibe mhlophe. Yes. Ngike ngeva ngalenye langa bufakazi bekuthi bantfu nabafa babangqunu. Amen. Labakholwako nabafa bagqokiswa ingubo Amen. lemhlophe. Le ngubo le uyiwasha usasekhona emhlabeni. Yeah. Iyawashwa le ngubo. Iyawashwa. Ibe mhlophe. La emhlabeni. La. Uma ungazuphume emzimbeni akusana kwashwa kwengubo ngale. Ah, Nkosi uJesu akukho ngempela kude. Iyawasha ingubo bomake. Ibe mhlophe. Khipha makwami. Mazondo magqubo. Kuzenzisa kuziphakamisa. Kuziqhenya. Amen bomakwami. Kungakholwa. Ha. Ngoba siyahamba sikhona ethempeleni mara sikholwa. Ha. Hey. Kodwa sikhona ethempeleni mara sikholwa. Hey Jesu. Awukela. Amen bangcwele. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen bathandekayo. Akutiswa inyama. Inyama inenzawo. Yeah. Kulethwa umphefumulo. Yeah. Endlini yaNkulunkulu. Ufike uthi ngimi lo babe. Ungimake ukhonza ngenkani. Ayi. Uyashova. Yafuzula. Ingabe uyayihlanza yini le ngubo na? Noma uyingcolisa wesi? Uyenza ibe mhlophe noma uyayingcolisa na? Ah. Siphakathi ethempeleni. Yeah. Endlini yaNkulunkulu. Jesus. Kodwa sihlanzi ingubo zethu ngendlela lefanelekile lekayifunako uNkulunkulu. Asikhipheni tithiko tezwe phakathi kwethu. Amen. Sibe nabahlanzekile. uNkulunkulu ufuna abantwana labahlanzekile. Sithandzane, sithwalane, sikhulekisane, sibe munye. Amen boma. Amen bangcwele. Amen. uNkulunkulu usibitela ekuhlanzeni kwetingubo tethu. Yeah. Tibe mhlophe. Amen boma kwami. Amen. Singadlali ngelithuba uNkulunkulu asinikete lona. Amen. Singadlali ngalesikhathi uNkulunkulu asinikete lona. Lo musa longaka lasiphe wona. Bese sidlala ngawo. Siyobutha ngalomuntu. Amen bathandekayo. Ithe ngisasuke eNanda. Ngisengasuke eNanda igroup yakubo baba. Yacela ukuthi ngiyithandazelele liviki lonke. Amen bazalwane. Aqala ngebufakazi phakathi kwaleli group. Ngabatshela ngaloNkulunkulu wami lengihamba naye. Ngikubongile lokho ukuthi hayibo bazalwane noma ngingakabatshelanga face to face njengoba sengene egroupini tintfo titoyenteka. Amen. Bakhona labatophenduka. Amen. Bakhona. Amen bangcwele. Nedinge kwenta mthandazo. Ngisawenta mthandazo ngiqala ngelivi kuqala. Bato batokhona kungivisisa before ngibathandazela. Ngoba sikhathi sekuhlanza tingubo tibe mhlophe. Asitihlanzeni boma kwami. Masimfuneni uNkulunkulu. Asone kutholakala. Simbize aseduze. Amen. Isikhathi siphelile. Amen boma. Isikhathi siphelile. Jesu uyabuya uthi abantwana bakhe labamhlophe akusiti bangcwele sikhulume ngetibusiso tisithole tibusiso singqolile uma sititfolile letibusiso sibuyele emuva singasamkholwa uNkulunkulu ngoba thina sesibusisekile sikhohle ukuthi singabahambi ene kulendlela kudzingeka tingubo letimhlophe Amen. Njalo. Uma kwami ngiyamthanda kakhulu Jesu. Amen. Uyinkosi nemsindisi wempilo yami. Amen. Ngiyambita boma kwami. Mina bazalwane ngiyawuthanda umkhuleko. Nguwe lo wenda sihlanzeke. Uma singathandazi boma kwami angeke sipheleliswe kuNkulunkulu. Amen. Lesitha sethu lesingisathane siyabathanda labangakhuleki. Yeah. Siyadidlalela ngathi ngoba asikhuleki. Awu futhi akakubali na ungathandazi. Sitha sethu sifuna labathandazako. Ene nawudlala awu siyajabula. Kakhulu siyadala. Amen. Esibitelwe bazalwane. Sibitelwe. Sibitelwe ematsheni evangeli. Ah Jesus. Mina la ematsheni angadideli bazalwane. Kungakho njengoba ngadidela ngifuni kudlala. Amen. Ngoba ngilethwe uNkulunkulu uqobo lwakhe. Angilethwanga ngumuntu. Ungiqolele ke angilethwanga ngumuntu. Amen. Isikhathi sekudlala anginaso. Ngoba ngalethwanga ngumuntu. Yeah. Amen. Ngilethwe uNkulunkulu. Ngitoqela bomake labalethwe uNkulunkulu njengami. Singenene emkhulekweni Saturday. Njalo. Sikhulekele labandla lematshe evangeli. Yeah. Ukuthi lela bandla liqine uNkulunkulu aliphakamise. Lidinga thina bomake singadlali. Ah. Wena lobitele ematsheni njengami ngiyakumema. Yeah. Angifuni lodlako. Uthi ungadlanga lutho. Yeah. Amen bomake. Amen. Uthi ungadlanga lutho. Muntu lomusha nawudla Saturday ungalali nami ethempeleni. Yes. Lale ekhishini. Khishini. Amen. Amen. Utongena ethempeleni nawunzila ukudla. Yeah. Utothandaza nami. Lota ethempeleni akazila ukudla. Vala. Ngeke sikhone kuhamba livangeli lelibuyele emuva liphindze liye phambili liphindze liye emuva. Singeke livangeli leliya phambili. Yeah. Leligcwalwa ngumlilo. Siphume etindzabeni. Ah. Amen bomake. Siyabonga nje. Ameni. Amen. Ameni. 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 Amen. Jesus. Nginibitele emkhulekweni. Mina lengilethe ematsheni angadi wena. Nawulethe umuntu ukwende kahle wakulethe endaweni le right. Siyambongela nalo muntu ukuthi ukulethe endaweni le right. Amen bazalwane. Amen bangcwele. Singathi sesifikile ebukhoneni baNkulunkulu. Amen bazalwane. Sesiyabukana kunyathela kwethu. Loku wrong naloku right. Hayi. Amen bazalwane. Sikhohle kukhulekisana. Ngoba uma umzalwane ehlelwe moya lomubi kudzingeka sikhulekisane. Sizokhulekisana njani sihlele emakhaya? Nginibitela emkhulekweni Saturday. Sidla after church. Yeah. After church siyadla. Amen. Amen bantwele. Amen. Amen bazalwane. Amen. Sidla after church. Emkhulekweni siyahlanzwa. Emkhulekweni sinebudlelwane naNkulunkulu. Amen. Emkhulekweni sithola amandla. Amen. Ekumelana nesitha. Ungathi uyathanda emzalwane uve ukuthi phakathi enkonzweni kunelideveloship uthandaze nelideveloship phakathi enkonzweni ukholwa cha kusuke kunenkinga Nenkinga. kithi bazalwane kusuke kunenkinga Enkulu. asikho kahle ebudlelwaneni naNkulunkulu Yeah. kukhona la silika khona akwateki ukuthi singahamba nelideveloship phakathi ebandleni Njani? Amen. Amen. Asibene ebukhoneni baNkulunkulu. Asivutheni malanga basekhaya ezulwini. Uthe Jehova yena ungumlilo oqothulako. Izikhonzi zakhe zingamalanga bomlilo. Amen. Ulilangabi lelinjani lelingakholwa? Njani nje? Langabi lelingakholwa lelingathandazi. Udoba langabi njani? Azile. Amen bazalwane. Alizili kudla. Lidla njalo Monday to Sunday. Sunday. Liyadliwa nje. Kuyadliwa nje. Okay, knife. Bazalwane ngibitelwe ematsheni. Yeah. Tengisi ngiva loleka ngibitile. Ayi, Angifune ebukhoneni bakhe. siyabonga. Amen bazalwane. Loba kangibitile athi Alisi ayisisikhathi sokudlala. Amen. Sikhathi sekusondzela kuthi usondzele ebukhoneni bami. Ungifune mina nginguNkulunkulu. Asibeni nebudlelwane naNkulunkulu. Bazalwane, asibeni nebudlelwane naNkulunkulu. Angimthandi lodlalako eceleni kwami. Futhi mina ngiyakuva nasothandaza ukanyama. Ngiyeva ukuthi lo sokanyama lo. Udectos disturber nje. Yeah. Ukanyama. Ngoba umsebenzi yenyama ingukufa. Yeah. Yakamoya ingukuphila. Amen. Thula. Amen bangcwele. Asihlukaneni nekunesinyama lefuna imibhede entofontofo. Ah. Le ngubo angeke uyimbathe. Yeah. Ene ngale phambili akusekho ukuthi ngene emotweni udrive uti direct wena. Good. Mabhodi akukhombe uyayiswa. Uyathanda awuthandi nabathi sogo sohoko awugolozi la emhlabeni kungqondo ngoba uma lishunyayelwa livi uliva uphenduka inhlanhla musa uya ekuphileni kodwa pha awutikhetheli phambili uma sihluleka hlanza tingubo tetfu sikhuleke sisasela emhlabeni sisasekhona emtimbeni amen bazalwane Amen. ngoba kufanele silwisane nenyama sikhona emtimbeni singahlulwa inyama lenenzawo inyama le inenzawo bangcwele iyongena ku-casket ledurako yaboma-50 ifakwe emgodini inenzawo irelaxe iphole nje Umphefumulo. umphefumulo wakho Hayi. Lo tentisako ungamfuni uNkulunkulu. Ongafuni ukumkhuleka. Uthi sebaqalekile bomambhila. Sebasibitele emthandazweni. Yo sinzile ukudla ebazalwane. Kuyanzilwa kudla. Kazilwa. Kuyathandazwa. Amen bazalwane. Angeke mina uNkulunkulu akhuluma ngithule ngoba ngisaba wena mina ngeke. Yeah. Nengitokhuluma mina. Amen bazalwane. Ngitokhuluma kuze ngiphile mina. Uma ngakhulumi mina ngitogula. Ngoba ngingakhulumanga liqiniso. Amen bazalwane. Nginibitele emthandazweni. Lelibandla lasematsheni lidzinga thina. Lidzinga ukuthi sibakhulekele baholi bethu. Uma beme phambi kwethu batade ukuthi bakhulumane. Amen bazalwane. Ngoba uma singabakhulumeli, singabakhulekeli, awu inyama itokhuluma phambi kwethu. Siphume sisola ngoba sithandaza. Yeah. Njani impela? Kudingeka abaholi bethu uma bema phambi kwethu bakhulume kukhafuleke emlilo. Amen. Sisindiswe. Kudingeka mina nawe make. Amen bazalwane. Amen. Amen bathandekayo. Lobitelwe emthandazweni lofana nami. Asisukumeni bomake ngemgcibelo sifast siyafasta. Sinzile ukudla. Sibekhoneni baNkulunkulu. Sitolala ethempelini. Sikhuleke kuze kuse. Amen bazalwane. Amen. Till after church. Message yami bazalwane uhlanza ingubo ibe mhlophe. Amen. Amen bangcwele. Isekutheni bazalwane asihlanzeni tingubo tetfu tibe mhlophe sikhona emhlabeni. Amen bazalwane. Akekho lofana naNkulunkulu bazalwane. Uma uphenduka uphendukela kuye uyakuhlangabeta. Amen. Uyakumukela uNkulunkulu. Akuside futhi. Amen bazalwane. Kulapho ngitawuhlabelela sengihlala phansi. Ingoma yami ngiyayithanda bazalwane. Ekuhamba naNkulunkulu imihla yonke. Angimboni lengahamba naye ngaphandle kwaNkulunkulu. Amen. Kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami mangihambi mihla yonke kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Babe egameni likaJesu, wena wena uyaphila. Phakeme wethembekile Baba wethu ongcwele. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla. Wethembekile, ungcwele. Wena Nkosi ufuna sihlanze sihlambuluke. Sizingcwelise nengcwele. Semanje Nkosi. Wena Jesu, awuthelelwe ngamandla lapho sithinta abantwana babantu njengokuthi abantu wena uJehova, wena Siyaphakamela kuwe, siyaphakamela kuwe Jehova, siyaphakamela kuwe. Ngoba Nkosi ngokwenza okukhulu phambi kwethu. Sewuthi awuvala umkhumbi, sewuyimisa imvumo yakho, kungasekho nayendosalayo. Baba, sikhulekela Thixo olungileyo ukuthi isikhathi sisekhona, abamandla basizindlebe, asikhuleko sengqondo, moya, ngoba baba ngeke sikwazi ukubona ukuthi baba ngempela isikhathi sokwakha umkhumbi, ngeke sikwazi ukubona ngamehlo enyama, esikwazi ukuzwa ngey'ndlebe zenyama. Baba, siyakhuleka Dwala lethu, siphilise Baba namandla, ake uthi lapho usuthululele umoya wakho phezu kwayo yonke inyama, baba, masingasali ngaphandle, siza kuwe Baba isibandla lakho, siza kuwe Nkosi enamandla, sesithoba, siza kuwe Dwala lethu, sifuna ney'khathi zakho, Siphilise, usiphephise ngenxa kaKristu Jesu owehlezi sifele siphambanweni. Siyazithoba Baba, sithi thatha udumo nenkazimulo nobukhosi. In Jesus name, amen.